Ngiyathanda namhlanje sibheke ukuthi abasendulo bamgaranta lo Simakade. Nkosi yami. Amphinde niyakizwa. Amadoda ezolo amgaranta. Azambonge. Athambona evululwane. Nkosi yami. Ungabe uyadlala kulezi insuku ba uNtoni siyabonga. Kulezi insuku abantu badlala ngevangeli. Basho noma yini. Balenze noma kanjani. Kodwa enakho nengimi ngakho ngomlenzo wodwa. Ukuthi mawuhluleka ukulungisa la. Jesu. Niyakizwa. Umuhluleka ukulungisa kuphi? Inkinga zini. Akulungiseki ngaphesheya. Angikhathali ukuthi wakuhlatshwa inkomo nezimbuzi uyayidlela nje inyama yesibindi. Hayi ukuthi ulungisa impilo yakho. Impilo yakho ilungiswa igama likaJesu. Yilo lodwa lenza umsebenzi kumuntu wenzeke. Hallelujah. Amen. Amen. Asifunde le ndaba ende. Ngiyathanda kulezi insuku khulunywa yonke into ngifuna silungise le ndawana ngisazoba nale ndaba inde siyixoxe sonke. Bazalwane ningadukiswa indaba yama TikTok. Uxoxe ingane kwala. Uthi ubone lokhu kwenze ukuthi nokunye kwenza ukuthi iTikTok le abanye babo bafuna ukuvela. Kunjani? Abanye bafuna ukwaziwa. Abanye labo basho izwi lenkosi. Athi ngensuku zokugcina Jesus. kuyovela abaningi. Yebo. Abakhuluma ngoJesu athi nguye. Abanye uhlobo lolusho uTimotheo wesibili. Athi kuyokwanda abadukisi. Nabadukisile. Bonke labo bantu bagade kulezi insuku. Ikakhulukazi ulungisa inqondo yakho. Bakhona basana. Baningi abantu abakhona kulezi insuku. Abanye banemlingo nje yabo. Ongazi ukuthi bayithathephi. Imlingo nje eqhubekayo. Ngaleso sizathu kuleli thubo olitholile ukuthola uJesu ophilayo. Ungalokothi ubuyele emuva. Udukiswe yinto uyazi uJesu sezobuya. Nginesiqiniseko sokuthi nini kodwa usezobuya. Niyangizwa. Uma ebuya uJesu akakufice ukuyiplatform eright. Hayi Jesus. Fundi uwo 44. Ngizokwehla la ngikhulume kahle lapha phansi. Amavesi awu4. Thank you, Father. Psalms 44. Yeah. Nkulunkulu sizwile ngezindlebe zethu. Okhokho besilandisa ngesenzo wasenzayo emhleni yabo, emhleni yasendulo. Buwe owabaxosha bezizwe ngesandla sakho. Kepha bona wabatshala. Awuphinde wobe zenja. Kuwe owabaxosha bezizwe ngesandla sakho. Kepha bona wabatshala. Wazichitha izizwe. Kepha bona wabandisa. Ngokuba abalidlanga izwe ngenkemba yabo. Ngengalo yabo nengalo yabo ayibasindisanga. Kepha kwaba isandla sakho sokunene nengalo yakho nokhanya kobuso bakho ngokuba wawubathanda. Osiyami. Wena Nkulunkulu inkosi yami yalazi ukusindiswa kaJakobe. Gawe siza kulahla phansi izitha zethu.
ngegama lakho samnyathela abasivukelayo ngokuba nguwethemba umtsalo wami nenkemba yami ayingisindisi kepha nguwe owasisindise itheni zethu wajabhisa abasizondayo sizinqoba ngoNkulunkulu usuku lonke awuphinde sizinqoba ngoNkulunkulu usuku lonke igama lakho siyalibonga kuze kube phakade lokho ususilahlile wasijabhisa awusaphumi neziphi zethu usihlehlisele kuve sithe abasizondayo bayaziphangela usinikezele ukudliwa njengezimvu wasihlakaza phakathi kwabezizwe uthengisa nesizwe sakho ngokuyize awuzuzi lutho ngokubiza ngaso usenza isihlamba kubakhelwane bethu yebo inhlekiso nendumazo kwabasiphahlileyo usenza isaga kwabezizwe banikini ikhanda phakathi kwabantu usuku lonke ukudunyazwa kwami kuphambi kwami namahlona mboza ubuso babo ngenxa yohlolodayo nojivazayo ngenxa yesitha nomphindiseli konke lokho usehlele yebo kodwa usikhohlwanga wena kodwa sikukhohlwanga wena asisaphulanga isivumelwano sakho inhliziyo yethu ayibuyelanga emuva inyathelo zethu aziphambukanga endleleni yakho uzusiphahlaza endaweni yempungushe usimboze ngethunzi lokufa uma ngabe sikhohliwe igama likaNkulunkulu wethu sazelulela izandla zethu kuNkulunkulu mumbe uNkulunkulu bengayokuhlola na ngoba yena uyazazi imfihlakalo zenhliziyo yebo ngenxa yakho sibulawa usuku lonke siphathiso kwezimvu zokuhlatshwa vuka Nkosi ulaleleni na vuka ungasilahli njalo amen haleluya baba izwi lakho haleluya izwi lakho lingamandla haleluya usisindle bezwile yes Lord usise Nkosi ligcwalise lona loya my Jesus nalo sedangele uNkulunkulu uyisela amandla Nkosi haleluya nalo sibona ukuthi akwenzeki lutho wena uthembekile siyabonga baba ekuseni siyabonga ukuthi uNkulunkulu wasendulo siyabonga owenza izinto zenzeka haleluya nakulolu suku lwanamhlanje usazokwenza kwenzeka ulembulele lizwi my Jesus ngoba baningi obadinga ngalo ukuthi sikhonze uNkulunkulu wasendulo owambulela abakokhokho owatshela bona boAbraham namhlanje sikhuluma indaba abayibona ngamehlo sikhuluma indaba ukuthi uIsrael wabona ulwandle luvuleka namhlanje uvuleka kithi ngegama likaJesu in Jesus name amen ngiyathanda bangcwele ekseni sixoxe ngaloNkulunkulu owabona ngamadoda uAbraham akayibonanga ulwandle luvuleka yebo wazi uNkulunkulu uqobo lwakhe yebo waze ngivakashele ekhaya ukuthi uNkulunkulu wenze imangaliso zimbalwe imangalisa ayibonile uAbraham zika Jehova okay cela uhambe nami okay zimbalwa esokuqala esokuthi amkhiphe ezweni lakubo abe nenhliziyo Abraham ukumlalela athi Abraham phuma ezweni lakini
nasehlotsheni zakho nasendlini kayihlo. Ngizakuyisa ezweni engalithembisa uyihlo wenqaba, ngoba leyo ndaba isuka kuThera uyise kaAbraham uThera. Wafika uJehova kuye wathi phuma ezweni lakini. Waphendula uThera azange achithe isikhathi. Wathi Jehova ngiyakuzwa ukuthi uwe kodwa ngeke ngisuke la. Nginezinto ezintathu engizithandayo. Mina Thera ngeke ngisuke la, kunezihlobo zami, kunamathuno obaba. Ngithanda amakhosikazi. Ngithanda futhi nokuthi ngibheke yonke into nemfino ngiyayithanda. Utshela uJehova. Wathi Jehova ngizokwenza nemfino engcono kunale. Wathi uThera ngeke. Wathi Jehova cha ngiyakubona ukuthi uyilolu hlobo olufana nabazalwane banamhlanje. Uma ke kukhuluma umfana ukuthi uAbraham yikho ebuya ezothi phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho nasendlini kayihlo. Oh Jesus. Leso sizathu yikho ngithi uAbraham akayibonanga izinto eziningi. Esinye isizathu asibonile esokuthi abone uNkulunkulu ekhulelisa isalukazi esimyeni esenkosikazi wakhe uSara sesina 90 kuyezwakala. Sakhulela isalukazi isimanga leso esibone uAbraham. Esesithathu isimanga sokuthi uNkulunkulu makuzoganwa lo mfana uIsaac athumela imali uJehova ihambe kwalabani, aphinda athumela ingelosi ihambe nenceku uAbraham ayobona ukuthi kwalabani kukhishwa malini. Zimbalwa nje ayibonile uAbraham zenzeka. Hamba nami nesecond undodana wakhe lo Isaac zinkulu izinto ayibonile. Lo zalwe kabuhlungwana. Kuthe ehamba uAbraham esemdala ena100 wasala uIsaac la emhlabeni. Ababezonduyise bagqiba yonke imithombo. La khona amanzi bathi baqeda inkomo zikaAbraham kade ayiqedeki. Wayimba lo mfana wayimba ngokuthokoza, amba khipha ingodo namatshe. Wahamba kwaphuma amanzi, kwesithathu kwaze kwaphuma amanzi aphethuzayo. Uphuma amanzi wawubiza lo mthombo ngegama. Base bekhala ekade bemsukela nekade benza zonke lezi zinto uPikoli. Bathi kuningi silwa nawe ndoda. Kuleyo ndawana nje ngiyayithanda ukuthi uyifunde kancane ingakehli la. Funda 26 uGenesis. Uze ukuthi lesimanga somfana kaAbraham nawe musukuyeka izitha zakho zingakezi kuwe. Funda u26 ngisakhuluma ngeimanga ngisakuwe ekseni nje. Amen. Hallelujah. Funda Uyisaka. Okay, 26. yebo. Isivumelwano sikaYisaka noAbimeleki. Kwabimeleki wayeseya kuye vele Gerari. Ahuzathu umngane wakhe noPikoli induna yempi yakhe. Uyisaka wathi kuboniseleni kimi. Lokhu ngiyangizonda. Ninqoshile kini na? Base bethi sesibone lokubona ukuthi uJehova unawe. Sathi kube khona manje phakathi kwethu isifungo. Kade begqiba imithombo bengambona ukuthi uNkulunkulu. Benza noma yini bengambona ukuthi unobani. Le ndaba isifundo kuwe. Ungasuki kusimakade. Isitha sakho singakafika ekhishini. Sithi ngenze konke. Ibengabona ukuthi ubusimakade. Kodwa sengibonile manje. Hallelujah. Ukuthi into zama isebenzana. Uhamba nosimakade wasendulo. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
ngikhuluma ngesimanga salomfana kuningi esingakwenza naye esesibili sakhe bakhona basakhe esokuthi ngicela ukwehla la esokuthi wathatha le ntombazane yanotsho uJehova ebizwa ngoRebeka igama layo wathi mhla ifika kwaAbraham yaba yinyumba Nkosi yami. Oh bakithi. uma inyumba le ntombazane kaRebeka wathi ukuthi ihlala iminyaka la ewu18 ingatholi umntwana wase kusuka lapho ke udinga ukuthi le ntombazane iniye kuIsaac lo yahambe yoshaya ikhanda etsheni ithi kaJehova ngenzeleni angithi wathi wena ngizela uJehova kazange aye kuIsaac wabuyisela impendulo kuye wathi wena ngitshela indoda yakho ukuthi lapha ikhulekele umuzi kaAbraham awutholi into ungakhulekelwanga ngiyamezwa yonke into kaAbraham uthola into ngani ayikho into ayithola ngentelezi kwaAbraham ayikho noma ungenzana ayikho into yakhona umuntu ongena khona uba yinyumba uthola ingane wabekhulekela bakhona basana wayesethandazelwa uIsaac wathola uJakobe noEsau nikhona nabo ngisakhuluma ngeimanga zayizolo nabo bathi benenyanga ezintathu balwe eswini balwa kuRebeka balwa bashayana kodwa wayibona ingane zinamehlo lezingane ezinyanga ezintathu angithi uyabona ukuthi kunenkinga wathiwa wena sisi phindela uyothandaza uthola impendulo yonke lento imboniso kuyo ukuthi ayikho into ozoyithola esangomeni siyithole emadolweni waphendula uJehova wathi lalela ntombazana esiswini sakho kunezizwe ezimbili wena uphethe izizwe ezimbili ezizolo kuze kuthiwa amen yini kwekhuluma izinto ezinje uprofeti indaba kaHagayi ngiyangizwa uHagayi naye uzozala isitha sakhe siyadlula ngifuna ukuthi bakutshelile ngalezima ngalezo bakhona basana uJakobe umzukulu wakhe unesimanga esikhulu kuzo zonke singayibala kusi singayibala ezamakhosikasi ngithanda nje lesson lapha ku28 kuGenesis verse 10 esimanga esikhulu leso sifunde sahamba nawo ukhona lapho esiyakhona esizokusiza impela uverse 10 isimanga esabona kufanele kubonakale esakho sisodwa nje esokuthi wena njengomzalwane usindisiwe ungafanele uthola uJesu ungafanele usehlathini ungafanele wawulandwe emanyaleni ungafanele uyazi isandla sikaJehova sathunyelwa kwamakili sakulande nothi ba namhlanje ufanele izulu entweni eyayingafanele ithi bekhona funde lo verse 10 ubona umzukulu waJakobe kaAbraham amen iphupho labani kaJakobe esephethwe funda uJakobe wayesemuka eBersheba wayeharana wafika endaweni ethile wahlala khona ubusuku bonke ngoba ilanga laselishonile wathatha elinye lamatshe leyo ndawo walibeka phansi kwekhanda lakhe walala kuleyo ndawo waphupha phela nanko umphelo umiswe emhlabathini isihloko sawo sifinyelele ezulwini ney'ngelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo uhlelo uJehova phezulu esinye seyimanga zasenu leso tshelwa ngaso ukuthi kunezimanga esatshelwa ngaso bakhona basi amen akusilo nje ivangeli esilithola istrati ukhona amadoda amadala
alilala azolipresent ezandleni zethu. Oh hallelujah. Simi lapha simi ngawo. Nawo ayitshelwe ngamanye. Namanye ayitshelwe ngamanye. Lela sestradini akusiyo. Niyangizwa? Lela sestradini akusiyo. Alinasithunzi. Alinankulunkulu. Elabantu. Kodwa kabonga uJesu. Okuthe kulezi insuku zokugcina walithatha leli vangeli wazoliphonsa kithi. Uyabazalwa nikhona. Kukhona amadoda la okufanele uhamba wabheke uma sesikhuluma nje lapha eSouth Africa. Ngale kweAfrika nabo bonke oJohn Wesley nabanye ubheka amadoda ayikhona la. Amadoda afana noDuma no Nicholas Bheki. Niyangizwa? Okwathi mayilitholi akangaligodla aliphatha kwathi makuphela isimo. Niyangizwa baba? Wathi uSathane uphelile kanti akhona amadoda azoliphatha ngesandla. Umefephuma esalithola. Yabazalwane simtholile. Uyabona simtholile. Ngisho lele simtholile. Angangabe ukuthi uSathane uthini. Sikhuluma ngevangeli. Insimbi ezinye ehlukanisa umuntu lesona. Ukuthi mayisifikile ushiya amadlozi uthatha uJesu. Uyabuthola kumnandi ukuthi uJesu uqala awuthi abene sontweni. Yes Lord. Hallelujah. Hey leli vangeli mnandi. Hallelujah. Usho umhlabeleli athi ivangeli. Hallelujah. Elakudala. Ilona elikhulu la. Ezolweni. Bakhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Nikhona sonke. Hallelujah. Hayi into engisekuyo namhlanje ngoba ngifuna ukuthetha ngize ngibe mubi. Mazi loba uyathetha. Hey nimuhle kanjani phambi kwenkosi ngimomi kuwe. Niyangizwa. Awungithanda ngendlela esimangaliso ukuthi uJehova uyangithanda. Niyangizwa? Uyangithanda sengathakatha ngabefundisi bonke lokuzimpungu uyokufaka impulampula kumthakatha. Sekwangithakatha kwaze wayeka. Futhi akuyeke ngoba ikinto uzoyenza. Ngifuna nje ukuphenyela lemfihlo ngale ndaba yakudala bisekhona uzokuzwakala kahle sambe na ungakhohliseki. Uma bethi uNkulunkulu nangu lapha eMona akusiye. Niyangizwa? Bathi simbone eduduza akusiye. Makuthiwa simbone Soweto akusiye. Niyangizwa baqala? Akusiye lo wevangeli elidala ulapha ezwini lenkosi. Awuthi yena umhlaba wonke kuyofela nga-2-3 bakhe khona ikhombani khwayo. Nikhona bangcwele? Ilento engifuna siyibuke namhlanje ukuthi kule khombani khwayo ungasali. Hamba nami. Anifunde lokuqaba lwevangeli elidala isambulo 7. Qala ngamabomu kwani kufanele qale ku-13. Ima ngenyawo obindaba enkulu le. Uyazi nceke ungenzelani bona ngifunda lezi. Ukhona abantu othi ushumayela babephethe ama-laptop. Bayabhala kodwa bayazi into abayibhalayo. Yikho ngifunda nje konke mina ivesi elilodwa nje ngakhuluma iBhayibheli lonke. Finish. Qala ku-1 chapter 7 awufundi. Ngifuna uzwe kahle. Ungalokothi uphumela uthela kini isonto elizulwini. Ukhathela amadolo mothela kini. Isa lapha sikujimise. Uzukhona ugijima. Ubone ukuthi akusile la kini isonto lezo. Yilolu hlobo lwezwe.
Funda kakhulu. Yeah. Izinceku phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli ziyabekwa uphawu. Yeah. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zimi emagumbini omane omhlaba zibamba imimoya emine yomhlaba ukuze kungavunguzi moya emhlabeni naselwandle nakowodwa umuthi. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka eMpumalanga inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Oh, bakhona bangaphili. Bakhona uNkulunkulu abanjani? uNkulunkulu abangaphili bakhona. Bayakhonzwa na. Funda. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka eMpumalanga inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu ukuthi izingelosi ezine ezanika ubazi wone umhlaba nolwandle. Yathi ningoni umhlaba. Uyazi ngendlela esayikwate ngayo lesingelosi. Sayifuna ukulibhidliza ulwandle lube udaka. Kwathi wanima kancane. Uyabona nje santhini sazowa. Nale bhilidi elikhulu. I-cartoon set. Kodwa ngeke iwe manje. Ngoba khona okungakenzeki. Nakho fundi. Yathi ningoni umhlaba nolwandle nemithi. Size sizibeke uphawu ingcebo zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo. Size sizibeke. Kunezinto ezingeke zenzeke. Ungakabekwa yini? Hayi nikhona bantu. Qinisela nje la ekholweni. Ufuna ukufundiseka. Kuze kube isikhathi sokuthi ubekwe yini? Ungasheshi uhambe nethomoyi. Bakhona abazalwane. Ungeze ukhiphe tikita zibindi. Ibese uhamba nethomoyi nabafana ababhoboza amadolo. Bashumele nabo, angixabene nabo. Kodwa into engiyifuna ngifuna uqiniseke. Enkingeni obhekene nasemavangeli wonke. Shout hallelujah. Hallelujah. Uzobekwa uphawu. Akho umuntu ozothathwa iJesu engenaphawu. Kunento enzo usathana abantu bayidwebe nina ingane. Bayibhale lokho kuthiwa amathathu. Uthi uyibeka uphawu. Yabona usathana udlala ngabantu. Uyazi kuhlungu kanjani lento lemedwethu. Uyabazi labo bathungayo ngeke ngibuke bathunga njengengubo bayithi bakudlidlisa umzimba. Wenza ngamabomu ayikho vele into kaSathane oyithola mahala. Yonke into uyawungena kwisafari. Ngiyabizwa. Yonke into ungena kuphi? Uma nje usenkingeni athi uSathane awunamali ukuthi bulala ingane yakho. Uyabona ukuthi mubi kanjani? Ulala yini? Uyabona? Athi kube khona ofayo ukuze ngithole imali. Umsebenzi kaSathane. Nikhona abangcwele. Funda wena. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu. Inkulungwane eziyi144. Ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Yebo. Isizweni sakwaJuda babeka uphawu abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaRubeni abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaGadi abayizinkulungwane eziyi12. 10 qala ku10 kuze sigijime. Verse 10 futhi. Samemeza ngezwi elikhulu sithi insindiso ngeke uNkulunkulu wethu ohlezi esihlalweni sobukhosi yeyewundlu. Yes. Funda. Emva kwalokho ngabona bhekani isicubu esikhulu
singene kubalwa muntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu sembethe izingubo ezinde ezimhlophe siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso 10 samemeza umemeza yini imadoda maza umemeza yini ukesikhulu ebesinakubalwa esinganakubali ya esivela kuzo zonke yini sizwe nemndeni nemndeni abantu nelimi zonke kuleli vangeli awu Nkosi livela emndenini yonke naseyilimini zonke ungacabanga ukuthi nje ubuhleli la eShayina bamkhuluma uJesu noma bangaba ama-1 kodwa bakhuluma bani khona bakhuluma uJesu noma ungayendiya ababeka khona ugandi nekhanda lakhe bathi uNkulunkulu akawenzanga umhlaba nezulu kukhona ababiza uJesu noma ungayegana enyangeni naseNigeria elaKhosti lapho khona amadimoni kukhona ababiza igama likaZu sizwe nemindeni Ungapazamiseki Hallelujah. alabantu abenza imlimo Yebo. ngiyakizwa Yebo. abenza yini Imililo. imlingo abantu bajwayele ukuyenza la Yes. noSimoni lapha kuzenzo wake wamangalisa abantu abaningi ukuthakathi ngiyakizwa Yes. wakuma bangalisa abantu bamangala kwaze kwafika khona uFilipi Yep. washumayela uJesu uFilipi ayishumayela uJesu uFilipi waphenduka uSimoni walahla phansi ikhwama Yes. wathatha uJesu ophilayo kuyingozi ukuthi uthathe into yomuntu ngoba uzophenduka kuqala Ezoyishiya. Hey Nkosi yami. Hey. niyamizwa Yes. uthatha into yakhe wakha umavundla kanje vela shumayela athatha uJesu akushiye nekhwama Hallelujah. angazi uzothini usumbone sephethe imali Hallelujah. Hallelujah. awufuni Hallelujah. samemeza ngezwe elikhulu sithi Hallelujah. insindiso ngekaNkulunkulu wethu ohlezi esihlalweni sobukhosi neyewundlu ya nezingelosi zonke ezazimi zihaqe isihlalo sobukhosi namalunga neyidalwa ezine zawa phansi Yeah. ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi zakhuleka kuNkulunkulu zathi ya amen isibusiso nenkazimulo nokuhlakanipha nokubongwa nodumo namandla nokunqoba makube kuNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade amen elinye lamalunga laseliphendula lithi kimi ya laba bambethi ingubo ezimhlophe bangobani bavelaphi la ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwe waziyo Yebo. lase lithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu bahlanza ingubo zabo bazenza zaba mhlophe egazini lewundlu lalela kahle Hallelujah. ikhona igazi liyenza into ibe mhlophe uyabona ke kodwa likaJesu liphambana namagazi elwane elikaJesu lihlukile bakhona abazalwane aliwashi shiti lasembhedeni aliwashi leli shethi lami lihlanza mina bakhona abazalwane mawucula kulo athumulani bephumisiwito ethandwa izulu kwenzakalani Jesu na umenyezwa ngoba leli vangeli lasendulo lo Jesu simkhonza haleluya umhlaba wonke hey Nkosi My Jesus.
anginendaba noma abantu bathini kodwa njengoba ubona umhlaba yiwo kanye okuzotonyulwa kuwo ibandla liyophuma namabandla akhona wabantu kusekhona ibandla elizayo amphinde niyangizwa laba bandla wani ngiyacabanga kazwakalela ngifuna kuze kuzwakalele indaba ukuthi laba bantu wabona hawa abantu mfunda uverse 8 walapho no 9 no 10 khona kufanele kugcine kungenile endlebeni yakho. Hallelujah. Ya ebesingenakubalwa muntu sivele kuzo zonke izizwe nemindeni lesiqhubu sivelaphi kuzo zonke izizwe esontweni lakini nakini kuzo zonke yini izizwe nemindeni lesiqhubu sakhiwa yini izizwe zonke nemindeni esegama lesonto elithile cha khuluma nami wenze ukuthi uphelela kimi lihle linesiphambano esineqhude phezulu ukuthi yazi kithi sikhonza kahle yazi kunosofa namathayisi ya masikhonzele masesifike khona nje usuka lapha nengubo ezimhlophe bayelapha ngaphambili bese kwethu Jehova azohlala ehlweni yakhe akhulunywa ngesonto lakini ngifuna uyizwe kahle isiqhubu esiphuma kuzo zonke izizwe nemindeni uyazi kunemfihlo kule ndawana Hallelujah. ngifuna uyibuke Hallelujah. kunohlobo lwabantu Yeah. elishumayela uzuguge Yeah. uyabona lo carpet ngiyobona Yeah. awuguganga ngokugugisa umjuluko okushumayela Yeah. lo uguge ucarpet ngumjuluko yani manje kubekhona abantu abathalalisayo kubantu abawu-200 utholakala ababili ilento engifuna ukuthi uyizwe ukuthi ungasali kulesi sixuku ngoba kulesi sixuku kunabantu abazolalela baphenduke nsuku kuyezwakala akuze akungenwa ngomzana akungenwa ngo-ani kulesi sixuku ngena wena ngokuzenzela wena ukulalela izwi lenkosi uyihlanzele wena ingubo wena Nisihlambele mina. Oh my God. uyabona kuthiwa lesi sixuku sakhiwa izizwe Nesizwe. My God. likhona azinakubhalwa Yes. kunengozi la kuthiwa lezi zizwe zinjani ikhompyutha ngeke isebenze Hey. nalabo kuthiwa ososayensi ngeke babenjani Siningi. abakwazi ukuyibhala la ekajesu kuyezwakala Hallelujah. funa ukwehlukanisa kahle la labo babona ngaphezulu nisekhona Hallelujah. okuthiwa 144 babaliwe niyangizwa Yeah. babaliwe abangene ngomthetho Yeah. isivumelwano sika-Abraham yilabo bangenile la abanikwe lezi ngubo ezinde niyangizwa banikwe lezi ngubo ngoba abanamqhele kuyezwakala bangene ngesivumelwano kuthiwa nina ngenxa ka-Israyeli futhi nangidalela ibala Yeah.
asingeneni nabo ngeke bangene bonke Okay. ulapha ngeke babe njani bonke. akodwa Jesu ngosifuna iBhayibheli isidingo singekho angigijima ngisho lokubili ke uze kudlule kahle uchapter 8 nikhona uchapter 8 uGenesis ifunda u15 ngifuna ukulungisa le ndawana le ukhona abangangenanga esiqulwini la ngikhuluma lokhu nje sesaboshwa kakhulu khona basukele beze kumavodla bethi simzwile ethi ngithatha funda ugijima shesha verse 15 funda Genesis 8:15. Funa nje ufunda u15 ngaphambi kokuya lapha ku chapter 15 yeah funda uNkulunkulu wakhuluma kuNoah wathi phuma emkhunjini. wakhuluma kubani Noah wathi akaphume kuphi phuma emkhunjini wena nomkakho namadodana akho nabafazi bamadodana akho ekanye nawe. lalela ke kulandelani lokho laba bathola umusa ngenxa yokuthi uJehova utholise uNoah ngumusa. Okay. Niyangizwa phuma emkhunjini Wena nomkakho nasem namadodana kaba akho namakhosikazi kaba abo. ungababali laba abekho kulesixuku funda ku chapter 15 kuyo Genesis wayihlanganisa Genesis 15. yebo qala ku8 Wathi Nkosi Jehova ngiyokwazi ngani ukuthi ngiyakulidla na? Nkosi yami. Wathi kuye ngithabathela isithokazi sineminyaka emithathu nembuzi eyinsikazi eneminyaka emithathu nenqama eneminyaka emithathu nehophe nephuphu lejuba. Wamthathela zonke lezo wazinquma phakathi wabeka kwabaleyo naleyo ngxenye kuba ibhekane nenye kepha izinyoni kazinqumanga. Amanqe ehlela phezu kwedumbu Abrahama waxosha. Kwathi ngokushona kwelanga umthongo obunzima bamehlela uAbrahama. Bheka washa waluva lobumnyama obukhulu. Wathi kuAbrahama yazisisa ukuthi inzalo yakho izaba inzalo yakho. khulumani ini Inzalo yakho unayo ayikho ngesikhathi. angithi ugogo akenamntwana kodwa uJehova yiprofeti inzalo kaba Inzalo yakho funda izaba kumfokazi ezweni elingesilo la ibe izigqila icindezelwe iminyaka emithathu iminyaka engamakhulu amane. Kepha leso sizwe yaba izigqila zaso ngiyakusahlulela mina. lalela angifuni ukushumayela njengomfundisi ojaye ibhano airport angijaye airport ngiyalala ngamaqeda ngifuna uyizwe kahle le utshela uAbraham yazisisa kahle ukuthi inzalo akusiyeka Ishmayeli yakho izohamba iyohlupheka ezweni engalasho. My God. Iliphi lelizwe iGibhithe My God. lo 430 years abawuhlupheka eGibhithe begcoba usimende ngenyawo hayi ngoba bethanda Yebo. uya ngezwi likaJehova. Yebo. Izwi likaJehova uma lingakafikelwa isikhathi sikayise Yebo. ungawugcoba usimende kuze kuvele ithanga ungafi kodwa lokuzile njalo ukudla Yebo. athi uJehova ngeke ngikuphendule ukuthi isikhathi sakho asikakafiki. Yebo. Uyabona akho umuntu la kodwa sebehlalile 430 years kuJehova. Uyabona ubuhleli la kuningi okudinga ukuthi
ngeke kwenze ngendlela ofuna ngayo. Usimakade umuntu nomuntu la umbekela isikhathi sakhe. Bayangizwa bonke. Ukhuluma ke ngabazoqala ibandla. Yep. Ngizwe abazoqala yini? Labantu abazokuya eGibhithe badabululwane bazoqala yini? Kodwa banamqhele. Okay. Ngiyangizwa abanamqhele. Okay. Kodwa khona ulwandle boludabula. Ngiyayizwa. Naku umqhele wakho. Exodus number 14 verse 23. Na umqhele ufanele babe nakuphela. Sanibona nesontweni. Exodus 14 23 funda. Hallelujah. abaseGibhithe babaxosha bangena emva kwabo ngaphakathi kolwandle namahasho onke kaFaro Yeah. nezingqola zakhe nabamahashi bakhe bathi ngomlindi wokusa uJehova lukuzimpi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo neyefu wayidunga impi yabaseGibhithe Wayenze njani? Wayibuza. Impi yakuphi? yabaseGibhithe Funda. wawisa amasonto eyinqola ukuba bahambise kalukhuni ukuze wawisa amasonto eyinqola ukuba bahambise kalukhuni baze bathi abaseGibhithe masibaleke ebusweni kwaIsrayeli ngoba uJehova uyabalwele emele nabaseGibhithe. Uyayizwa le? Yeah. Asibaleke ebusweni buka-Israyeli. Iy'nqola zethu ziwelwa ngamasonto. Uyaba? Niyayizwa? Le nto yenzeka phakathi kwakhe. Uma lishoni la uphonsiso ngemva kuze izimpi zingasondelanga. Uyezwakala wena? Uma kusemini uba yinsika nje yokubakhomba indlela olwandle. Uyezwakala wena? Bathola umqhele wabo. Yikho uma bephuma ngaphesheya uMiriam ethatha isigubhu athi hashi nenkweli yakhe manje ngahlala ematendeni ngibonile uJehova phumani imdumise ngoba zonke iy'nqola zakhe uyiphonselwane njengakuwe nje angazi uhlalele ungamdumisi ngoba ihashi nenkweli kaSathane uyiphonselwane uhamba ufree manje umbonile uJehova hamba nawe. Amen esontweni. Shout hallelujah. Baba siyabonga. Bakhona basa. Thank you Jesus. Bonke labantu esikhuluma ngabo Yes. abekho kulesi siqubu. Yes. Nangu uhlobo lusesixubwini. Roma 9 qala ku5 uthi omunye usifundisa iBhayibheli uliyekeleni ubekele isibene dust. Wena ugcina la uyohlala ekhaya usikhumbule ngesonto. iBhayibheli into yokufunda uze likusize. Ngiyangizwa. Hallelujah. Uze likwenze njani? Sinsi. Uyabona nje uzuhlushwe nayibundana endlini. Ufonela umfundisi awuthandazi na. Ibundana lidinga ukuthandazela lidinga irathezi. Romans 9 Qala verse 5 funda. abangababo okhokha vela kubo Mhlawumbe mongaqala ku1 ungabasiza labazali. Angithi ngishilo ukuthi angijahe bhanoyi. Qala ku1. ngikhuluma iqiniso ngikuKristu angiqambi amanga Oh. nembeza wami fakazelana nami emoyeni ongcwele ukuthi nginokudabuka okukhulu nobuhlungu obungapheliyo enhlizweni yami. Osiyami. Ngokuba ngingafisa ukuba mina uqobo ngibe ngoqalekisiwe kuKristu ngenxa abazalwane bami abangaba kithi ngokwenyama. Oh. Bona bangabakwa-Israyeli. Yeah.
ongesabo isimo sobuntwana nenkazimulo nezivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo nezithembiso abangaba bokhokha vela kubuKristu Nkosi yami. ngokwenyama yena uNkulunkulu ophezulu kwakho konke obongekayo kuze bephakade. Amen. Yeah. Full. Akusikho ngathi izwi likaNkulunkulu liphuthile. Cha. Ngoba sibabonke abavela kuIsrayeli abangapha kwaIsrayeli. Ibambeka. Akusibo bonke abanjani. Hey, Abavela. Uyabona ukuthi umcela ungasalela. Akusibo bonke abakwaIsrayeli abazongena kuleyo yabantu abafaka ingubo ezimhlophe. Kukhona idakwa zakhona ezohamba ziyesogwini. Khona nezifebe zakhona ezizohamba ziyephi? Khona abathakathi bakhona abazohamba bayephi? Bazalwa uIsrayeli impela kodwa bazohamba baye nakulo lelibandla siya kulo sithola amageya akhona azohamba esogwini. Funda wena. Ngoba sibabonke abavela kuIsrayeli abangaba kwaIsrayeli. Nababeyinzalo kaAbraham. Yes. Bayini bazalwa? Inzalo ngokuphela. Kodwa ngeke balibona abanye isu. Abanye bakhonza kamnandi amavangeli badla amavesi imini nobusuku. Babuze uzuthi impela kuyahamba. Kanti bosala nethene. Bakhona abazalwa. Kuyabiza ukufika kuje. Funda wena. My God. Nababeyinzalo kaAbraham. Bonke abasiba abantwana. My God. Kodwa kuthiwa ngoIsaka iyabizwa inzalo yakho. Lokhu kungukuthi akusiba abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu labo. Kodwa abantwana besithembiso bathiwa inzalo. Yes. Lafika ibandla lesibhobo. Yes. Abantwana Besithembiso babizwa ngani? Inzalo. Abantwana abankulu babizwa ngani? Inzalo. Lapha abantwana besithembiso. Yes. Akabheka umuntu Yes. okhishwiswe etshwaleni. Yes. Amithu wesithembiso. Akabheka umuntu onqunya umlenze. Kade uqhekeza ibheke. Amithu sesithembiswe. Akabheka umuntu onamabhuleti enyameni. Amithu wesithembiso. Bakhona abazalwa. Hallelujah. Bakhona abazalwa. Hallelujah. Bekuthi lapha esithembisweni kunjani? Yes. Napa babandulele Yes. esithembisweni isekho. Hallelujah. Oqala uzake Hallelujah. wathi ngumtshontshe Yes. wafika uJesu Yes. wathi insindiso ifikile kwakhe. Hallelujah. Bakhona abazalwa insindiso ijanza ke wathetha abafundi bathi Jesu bathi sithi uyakholwa ukholwa ungazodla nalomuntu onje ubani ongamazi wathi angize lapha abafana nami kodwa ngizofuna besithembiso indoda yasesiphambanweni okuthi mayibethelwe kwathi enithuka washo la isesandleni sobunxele yathi ngibona kuwe ukuthi thina njengoba sibethelelwa amacaleni kodwa wena awumadoda mbona umbuso bakhona wasa akangashona lo Jesu ngani wathi namhlanje ngizoba nawe abantu besetheni abasandulele eparadise bakhona abazalwa nikhona esodweni wathi iparadise sengilenzile elizobizwa ngegama lika Abraham nikhona abazalwa
bonke abesethembiso bangena khona. Uyabona nje lesi sifuba sika Abraham indawo yabantu besethembiso. Yibo laba ababizwa ukuthi bayisixuku. Nawe kungasali khona uma khulunywa ngalolu hlobo kuzo zonke izizwe zomhlaba, nawe zithola uphakathi. Angeke kuphushe kumfundisi iyunifomu yesonto ngeke kwenze njani, iy'shumi zakho ngeke zikwenze njani, iy'limi zakho ngeke zikwenze njani, kodwa into yokwenza ungene esixukwini hambe ebungcweleni. Hamba ebungcweleni usungene la esixukwini. Ngale kwalokho uyosala neyunifomu yakho yesonto nesikhundla sakho sakho. Siyabongela ukuthi uchairman esontweni, kodwa uma ungazange wayigeza ingubo zakho egazini usengozini yokusala. Bakhona abazalwane usengozini yokusala. Ayikho into ebuhlungu njengale yokuyimadanisa no-Israyeli yokuthi uzongena njengaye. Yena abanye baphuza utshwala, yikho abantu bekhuluma into abayithandayo. Uyazi kunezinto ezenziwe u-Israyeli ezingavunyelwa ukuthi zenziwe uwe. Niyangizwa? Ayivunyelwa ukuthi zenziwe uba. U-Israyeli bevunyelwa ukukhanda umuntu ngamatshe. Wena unjani? Khuluma nani? Awunjani wena? Kodwa u-Israyeli mungenzi kahle wayikhanda ngani? Angiyobuza ngo-Akhani. Wabhubhisa ibandla lonke lafa libulawa izitha ngenxa yokuthi utshontshe imali wayifaka ethendeni labangcwele. Wena unengxaki yokuthi kuzo zonke izinto uthethelele ngenxa yomusa. Likhona yikho mashumayela usuku nosuku. Likhona abazalwane uthi kukho konke asibuze intando yakhe. Usho umhlabeleli athi ezintweni zonke usintando yakhe, ezintweni zonke kufanele uhambe ngayo. Mawuvuka ekuseni ufuna intando yakhe, lishona ilanga ufuna intando yakhe. Ungafuni intando yesonto, ungafuni intando yakho, funa intando yakhe ngoba usemseni kaJehova. Bakhona abazalwane sabizwa ngento esingafanele sizwe. Sesivala ngikhuluma noyedwa nje ukuthi ungalokuthi uthela kini isonto ileli yakho ezulwini uyiwa ngomusa. Bakhona uyiwa kani samthithina abaseRoma level. Ya sesiyabhala. Haleluya. Awubone kodwa ngiyiphathe kahle namhlanje. Awayiphatha kahle Nkosi yangisiza. Ona baseRoma level. Inhloli kaIsrael yasindiswa. Yebo. One. Ngalokho ngithi uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe na qala kanye. Lesi esifake ezimhlophe. Funda. Akanjani? Funda. Ngoba nami ngingu-Israyeli. Uzisho yena. Wenzalo kaAbrahama. Yeah. Wesizwe sakwaBenjamini. Yes. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe ayisazi ngaphambili. Yes. Kuba nazini ukuthi umbhalo uthini ngo-Eliya ukuba mangalela uIsrayeli kuNkulunkulu ngokuthi Nkosi bababulele
bakho Nkosi yami. badilisi lama-althari akho mina ngisele nedwa sebefuna ukungibulala nami na kepha impendulo kaNkulunkulu ithini kuye na ithi ngizishiyela amadoda ayizinkulungwane eziyisi-7 angaguqanga ngamadolo kubhaka. Ngishiyele ini? Amadoda. Uma uthi wena uwe wedwa ukholwayo hambe uyothatha ngolwayo. Uwalokothi ubona abanye bengakholwa ukuthi wewe. Kunabantu abangawuvula umlomo babefika enkonzweni baphambi kwenkosi. Ungajaji abantu ngokucula kwabo, ungajaji abantu ngokuthandaza kwabo. Umuntu uyathula ngathi izulu lingaphakathi kuye. Kanjalo kukhona nangalesikhathi samanje. Yebo. Insali ngokukhetha komusa. Ukhetha kwani? Komusa. Lenza lekhona okwenzayo. Khethwe ngomusa. Uhlali lapha ngithi abakini ubashiyekini. Ukhethwa ngani wena? Komusa. Yes Lord. Uyazi ungasuka la. Wathola umalume wakho bakukhuthula ngebhali. Wena wathola umusa wahlala la. Waba yilento yiyo. Ukhona u-Amen. U-Amen ukhona. Angazi uyakwazi ukuthi wena wasinda nakuyingculazi. Khethwe umusa. Hallelujah. Kuloma nani makhono nisekhona. Baningi abasinde kufeni ngenxa yomusa. Abantu abagijima nabo esitimeleni bafa bekho. Abanye bahamba ngama-wheelchair. Kodwa umusa kwenziwa yilento yiyo. Bakhona abazalwane awukakaqali ukumbona nje. Musa lowo ongidlulanga nami. Bakhona abazalwane ungayishaya isifuba ngoba umusa lokwenziwa nje. Moya ukuthi udokotela uvela nje hayi muhle unegative kanti wakufanele bekade sakungcwaba. Nkosi. Wadlula engculazini eziwu-15 wadlula nje engculazini wadlula namhla uyaphila. Hallelujah. Awukazi ubonge Ukhetha komusa. Thank you Jesus. babona abazalwane akekho ongayishaya isifuba athi mina yimi lomusa akho kuzi malanga la waba umusa. Hallelujah. Funda wena standards. Kanjalo kukhona nangalesikhathi samanje. Insali ngokukhetha komusa. Kepha uma kuye ngomusa akusayi ngemsebenzi. Uma kunjalo umusa useyumusa. Kunjani pho? Lokhu Israyeli akufunayo akakufumananga. Kepha abakhethiweyo Kanjani abangafanele yibo kanjani abakufuna. lalela kwakukhona abafanele bahlale la. Hallelujah. Wangena wena esikhundleni sikabani. Siyabonga. Likhona abazalwane wawungafanele nalo ubizwa ngomsalwana ongafanele wakhethwa wasuswa abafanele wathathwa wena ungafanele nawe usubizwa ngendlalifa. Oh Jesu. Shout hallelujah. Angazi noma ulele uyicabangele ndaba uthi ngangafanele kube yile Yebo Jesu. ngoba ubona ukuthi kufanele wawungafanele wesithobo sami wawunjani khuluma wawunjani. Likhona abazalwane
greater standards. Hallelujah. Kepha abakhethiweyo bakufumana. Nkosi yami. Abanye benziwe babalukhuni. Njengalokho kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu wabanika umoya buthongo. Amehlo ngaboni. Ney'ndlebe zongezwa. Kuze kube lusuku lwanamuhla. Lalela. UDavid uthi itafula laba balibe isihibe nogibe nesikhubeliso nephindiselo kubo. Siphazwa behlaba ukuba angaboni. Ugoba ubuhlale wabo njalo. Lalela kahle. Kuze kube namhlanje. Khona abantu abalukhuni enkonzweni. Nkosi. Ukushunyela belukhuni abe umhleli. Ahlale ukuhlikiza abantu. Ungazi ukuthi utholelile. Kanti umoya kaJehova wakunika into enkulu. Makushunyela uphikisa. Uyanikela uyaphikisa. Wenza umsebenzi webantu uyaphikisa. Kodwa akabonga uJesu. Ukuthi ukuhlala kwakho lapha kusolonise. Wathola itafula lomusa. Amen. Haleluya. Funda. Ngakho ngithi bakhubeka ubaba wena. Ana kanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile kwabezizwe. Ngesiphambeko sikabani? Isiphambeko sabo. Yafika naseDavidton. Yafika eSouth Africa. Ngenxa nje ukuthi baphambuka. Hayi ngoba kumnandi. Khona baphambuka. Kwangena wena. Wafanele. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile kwabezizwe bavusela umhawu. Thank you, Jesus. Kepha uma isiphambeko sabo siyingcebo yezwe nokuncipha kwabo kuyingcebo yabezizwe. Pho kakhulu kangakanani ukuphelela kwabo. Thank you, Jesus. Ngikhuluma kini nina bezizwe. Njengoba mina ngingumphostoli wabezizwe. Nkosi yami. Ngidumisa ukhonza kwami ukuba mhlawumbe ngabavusela umhawu benyama yami. Nkosi yami. Sindisa abanye kubo. Ngoba ukulahlwa kwabo kungubuyiswa kwezwe. Ukwamukelwa kwabo kungaba yini uma kungesiko ukuphila kwabafileyo. Nkosi yami. Umulimo lungcwele nenhlaba njalo. Yebo. Impande ingcwele namagatsha njalo. Kepha makwaphulwa amanye amagatsha. Wena ungumqumo wasendle wafakelwa phakathi kwawo. Wahlanganyelwa nawo impande amafutha yonqumo. Ungazigabisi phezu kwamagatsha. Lalela. Ukhona baba. Haleluya. Waphulwa amanye ba. Haleluya. Wafakelwa. La insindisweni bangasesifana. Insindisweni awuzange ube umtsitso kuyimile. Wenziwe i-welding. Lokuthi uhlonywe phezulu ku-welding. Into ekwenza uphile. Igazi kaJesu. Uyayibona insimbi enqabithenje. Ayisuki phansi iye phezulu. Bayixhumile. Kuzifinyelele la. Nawo wawumfishane. Wathi ukuthi welded. Uzulunguse ezulwini. Ngakho bayigabisa. Makhonza uzenzele. Ngoba wafakelwa kwamanye amagatsha. Kuningi abantu beyigabisa. Azathi ungcono yena. Ayikho into engcono ngayo. Futhi ayikho into engcono ukuthi ungamthatha uJesu. Wena kulezi insuku kumele ukhala nsuku. Ukuthi Nkosi lapha engiwelidwele khona. Ungabikho lapho kuzokuhlukanisa khona. Shout hallelujah. Nalo luhlobo luwa njalo. Luvuke njalo.
Akube uhlobo olugcinayo namhlanje. Uthi ngibile ngavuka. Ngabe lidelo ngavuka. Kodwa sekufika isikhathi manje. Okuzokhohlwa My Jesus. welidela bani. Hey. Sesiyavala. Baba siyabonga. Ungazange Thank you, Jesus. wathola umusa Thank you, Jesus. ukuhlangana noJesu. Hey. Thank you, Jesus. Uhlanganyela impande naye. Udonsela amafutha. Hallelujah. Uye kuthuma avundla ukhuluma kabi. Akho mafutha ozwathola kumfundisi. Wonke umuntu onoJesu semafutheni. Yes, Lord. Agama linguJesu. Akho parafini namanzi Unempando. ozonika kulo. Lepando onamathele kuzo. Ekwenza uthandaze njalo. Ekwenza ube nonembeza njalo. Yilamafutha angugama linguJesu. Ungazange wathola. Noma bathi uyawafuna ungawathola. Usuku lwakho uthi Nkosi ngisize. Cela lempande yamafutha. Ngegama likaJesu. Ngene kimi. Yehlule kimi. Hallelujah. Uma njalo uhlobo lokuphuka Ay. uyafohloka wena. Ay. Welidelo ngegazi njalo. Nalithuba. Sike sikuthandazele. Sicela Inkosi kusize. Ukuthi ngelinye ilanga ungasavuka. Kodwa namhlanje awuyilungisa. Futhi ke wazi namhlanje ukuthi umuntu akancengela impilo yakhe. Akekho ozokuqhweba. Uzazi wena. Uthi njengoba ngiyishe ngilinyazwa into engafanele. Uhlobo lomuntu olinyazwa into engafanele. Ngakho ke nali ithuba lakho. Ungeza ngaphambili. Sithandaze nawe. Uma uvuma. Uma wavumi. Hlala nomfece wakho. Ungakhohlwa usuku lusondele. Ikusize Nkosi insizwa. Hey. Nkosi. Ikusize. Ikusize. Uyalimala uyapheshwa. Hey. Akusizi ukuthandazwa njalo kuyazilwa. Wow. Kodwa wena utholakala njalo ulimele. Oh, Nkosi. Umntano abanye labayibekele Nkosi, abanye bayibuyisela, abanye amandla abaphela njalo, abanye balinyazwa na into engekho. Awucela uSimakade asize abenze babe zinsika namhlanje. Baba wethu ingcwele, Thixo wethu namandla wonke, nasemini uNkulunkulu omuhle, nale bandla lakho Nkosi, naba abantwana bakho uNkulunkulu ingcwele, beza kuwe bekuvuma ngemilomo, bekholwa ngenhliziyo. Baba lithe izwi lakho silifundile, akusayi ngemisebenzi, kodwa sekuya ngomusa. Musa wasifinyelela nathi sikude. Elithi iBhayibheli sasikwamakiri sinuka siyizinja
kodwa umusa kaNkulunkulu wasifinyelela. Lithi iBhayibheli kwabaseFeso sasifile ngenxa yeziphambeko zethu, kodwa umusa wakho wasifinyelela Nkosi. Namhlanje sesibizwa ngenxa yoba singabantwana bakaNkulunkulu, kungenxa yomusa. Namhlanje mina Nkosi sibonga ngomusa wakho, uye wabafinyelela abantwana bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, lithi Nkosi izwi lakho umuntu ekuKristu okudala kuyadlula kepha kuvela okusha. Nalabo abamile namhlanje kunezinto ebezibhaliwe ngempilo zabo, kunezinto ebezifundiwe ngempilo zabo, kodwa namhlanje umusa wabafinyelela wazodilitha zonke izinto ebezibhalwe nguSathane namadimoni, ebekubhalwe izitha. Namhlanje bathola umusa, namhlanje bathola ukuthethelelwa, namhlanje bathola ukubuyiselwa, namhlanje bathola ukukhanyiselwa, namhlanje bathola ukubuyiswa endaweni efanele ngomusa kaJehova. Siyabonga lo musa ongaka. uNkulunkulu oyingcwele, noma sasifile, noma sasimelwe ukufa, noma sasimelwe ukubhubha, noma sasimelwe ukukhandwa ngamatshe, kodwa umusa wakho wafinyelela. Namhlanje mina Nkosi, nabo abantwana bakho beza kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele, bavuma lomusa, bayavuma ngomlomo, bayakholwa ngenhliziyo, bayakwamkela, bayaphuma kule ndawo, behamba nomusa, bathi behlele emakhaya behleli nomusa, bathi besemsebenzini basebenze nomusa, bathi bakho banyathela khona banyathela nomusa. Umusa kaNkulunkulu ube nabo lapho bahamba khona. Baba siyabonga, bomeleze endleleni yokukholwa, bomeleze kunendlela enama-challenges, bomeleze kunendlela enameva, banikeza amandla. Umusa wakho Nkosi ubakhavarishe, ubaprotecte, ubavikele, ubakhusele ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.